Baby, ubona ngamakhiwa lokho. Nami yiko engikubhekileyo. Akusapangukanga yo. Bekumama wakho inwele ujangereke nathi umthanyile. Umntwana wakhona inwele zipanguke ndoda. Ngathi basihlikisela enhlabathini. Vele ungabona umuntu ikhiwa selizohlala duzane nomuntu omnyama. Akusena lutho kulandelayo kucela khona. Uthola ukuthi bangonyawuphe. Bheka iring yakhona. Wena. Ngathi umuntu osike isigubhu ufana wabhaka. Sawuka nawe. Okunje. Awukunje ngaze ngubone baby. Hayi Ya ne. Vele umntana wakhe nalo. Amakhiwa aphatha ama-iPhone. Bheka ngathi Into serious lawa bampela. Bathini? ya Ngiyakuzwa ukuthi bathini? Bathiyoleza. Hayibo, bayezwa. Ethanda. Mama.